Phambili ngomsebenzi bangani bami. Sambe ngomsebenzi. Welcome to kunini stop singishaya kaniyindawo singishayile 2008 siyanishaya futhi kanti nihamba nini Lo 20 siyafana le inkonkoni le. Ukanelani Uzuma Uzuma ngiyamazi Umbale kuphi? ngapha eCarlton Center Esenzani? gibani ibhayisikili gibani ibhayisikili umshalazi kasela moto gibani ibhayisikili eshova ibhayisikili ekhupha ngomeni Right. niyabona abamkhula mekwenza le nto leyana angikaze ngiyibone into enje futhi angifisi uphinda ayibone into enje ngoba uthe mezuzuma eshova ibhayisikili eshova ibhayisikili kuthe mezojikhona qama itraki waphela umshalazi Right, abnormal. Kuthe makwenzeka wazuzuma there's itraki wazuzuma there's itraki wazuzuma wazuzuma there's itraki wazuzuma there's itraki wazuzuma niyazi bo mkhulu akwenzakaleni lapha eCarlton Center yafuna ukuthi niyama wadlula uzuma Thathu uyathakwa wena. uyahlanya antithekifehame roboting uzuma wadlula Manje ukanelani? Ukanelani? uzuma Wenzeni uzuma? uzuma walile ukungiqhawula Wena fana umzulu uyaphetha wena. Ubona Ngiyakubona usudile amathatha wena. awusitshele lapha kithi ufunani noma kunjalo makwerekwere nisijwayela kabi makwerekwere nisijwayela kabi Why? senambe nisikhuluma South Africa yonke le nithina amaZulu kasazi Azange sitalazi lutho. Sithenga lifundanga. nithi asifundanga Yebo. wathi ngikhombisa abantu bengayo ukuthi nani makwerekwere kanifundanga lutho Try them. ake ngibuze la niyabazi abantu People. kuthiwa yini umuntu odlala ibhola Umdlali. ogijimayo Umgijimi. oshayelayo Umshayeli. odidanayo Umdidi. makwerekwere nisijwayela Yebo. kabi nithi asazi lutho Yeah. ake ngibuze la Right. niyazazi iy'lwane Animals. Right. Bamkhula ngicela be5 yelwane ezikwazi ukuphila emanzini ziphinde zikwazi ukuphila ngaphandle. uthi simtshela inyamazana ezingu-5 ezikwazi ukuphila phansi kwamanzi phinde ziphume ngaphansi Into encane. One. Silama-worms. 2. Silengwenya. Three. Silamagogo. 4. Sine-hippopotamus. 5. Sinemop. Imop iyangena emanzini. Noma kunjalo makwerekwere nisijwayela Yebo. kabi nithi asazi lutho Yeah. ake ngibuze la kuthiwa yini umntwana womfana omncane ozalelwe bhishi ngesilungu umntwana ongumfana ozalelwe ebhithi ngesilungu ubizwa kuthiwa yini? The son of a bitch. kuthiwa yini umama umfazi othi mawulele naye ebusuku alale egqoma iskin church amaningi ngesilungu ubizwa kuthiwa yini umfazi olale egqoka ama-skin tet amaningi ebusuku ulele naye ngesilungu I-protection order. noma kunjalo bangani bami ngangilwi nani sidalo niyabona amakwerekwere semaningi lapha egoli uthi uthi uyahamba ngapha umkwerekwere uthi uthi Carlton Center umkwerekwere ake ningitshele la niyabona South Africa seyikho kanjani isiyi-rainbow nation Rainbow nation. Kuthi phela khona amaXhosa khona amavenda khona amapedi ake ningitshele la yimuphi umhlobo oyi-1 esenuthandile la eSouth Africa La eSouth Africa. Yeah. Ngamaxhosa. Amaxhosa akhuluma straight, shortcut, full stop. Abafani nanamaZulu. AmaZulu engathi liyadonsa. Uyabona ungathola ubhuti omZulu emile la. Usho ukuthi sakubona baba uzothi echara. Uthi baba bengicela ukubuza. Athi buza. Bengicela ukubuza indlela eya ePark Stage. Mayi baba. yaqala inkathazo Yaqala inkinga. yaqala inkinga Uzotha wena bhuti. Ehe. Uyajamba amarobot. nabantu abadayisana Naya amateksi. nabantu abagibela la Usulahle kusalayelwa. hayi amaXhosa Ungathola usisomxhosa emile la. Ehe. Usho ukuthi sakubona sisi. Uzothi ewe. Uthi sisombe ngicela ukubuza. athi buza Ngicela ukubuza indlela eya ePark Stage. Right. Uzothi yena akho ngqakapho shukapha hambe uyaphetha wena. ha Why uvumela umuntu angena la? angimbonanga makangena lo mfana Uyahlanya. uzohlanya la njalo makwerekwere ngiyanithanda Ongathi makwerekwere. Wothi maZimbabwe.
Mazimbabwe ngiyanithanda. usuyakhuluma-ke awusitshele usitandelani Cha phela bangani bami kuyofana nginibonga abantu bebona bengaka. Yazi senisifundisile ukufika kweni la senisifundisile nasirenovatela nasifundisa man experience. Hayi ngamadoda. Man experience. Yayi ngoba nisifundisile naze nasifundisa nokuthi kuyaphekwa ipapa la etradini. Wona fana i-experience yona leyo manje sucabangeni Ake ningitshele la niyayifuna imali. Malini? 1000 rand. Kayibuye. Wow singajwayelani yonke into iyasetshenzelwa la eSouth Africa. Ake ningitshele niyabaza abaculi. Singazi bamkhulu ngifuna ngiphe 5 kodwa lelani ngizonibuza ukuthi benzani ningitshele ngithathe imali yenu. 5 kuphela siyabonisa into encane 5 Owokuqala kuthiwa ubani lo odanse ngathi kanamathamba. Michael Jackson sokusele 4 Esami isiginci siyakhuluma. Qhumeni sokusele 3 But awushintsha umshofu. Jackson sokusele 2 ngeke senze ungabana imali sokusele 2 Bathi moya wami. Rindela Malope sokusele 1 Isimali. Wow, kuna problem. Ake ningitshele angakupha isimali kusele 1 Sale 1. Right. Yesengicishe nganika imali. Hey. Ingoma yokugcina bamkhulu ayithi ke bathi yem ama yemu yem ama yemu yem. Wow uyahlanya uyathakwa hey asimazi lo ngubani Kanimazi Ngubani? yimina. papa ngoba nesi siyadelela lezi zinto bomama ngalitshela ukuthi mina gomana ama-Nigeria nidla imali hayi ukusala na mina senisana ama-Nigeria thola umntwana une-3 months ikhanda liweya 5 kg